Sizovula ngencwadi yamaHubo 27 from verse 3. AmaHubo 27 from verse 3. Noma impi imisa ngakimi, inhliziyo yami ayisabi. Noma ngivukelwa ngukulwa, nokho nginethemba. Kunye engikucela kuJehova, ngiyakufuna khona, ngoba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami, ukubona ubuhle bukaJehova, ngibuke ithempeli lakhe, ngokuba uyangithukusa edokodweni lakhe ngosuku lokuhlupheka. Angicashise ekusithekeni kwethende lakhe, angiphakamisele edwaleni. Ngalokhu ikhanda lami lizaphakama ngaphezu kwezitha zami ezingihaqileyo. Ngizakunikela iminikelo yokwethaba ethendeni lakhe, ngihlale ngidumise uJehova ngogugu. Amen. Amen. Kule nkulumo kaDavid, ivesi engilithanda kakhulu yileli lithi, kunye engikucela kuJehova, ngiyakufuna khona, ukuba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami, ukubona ubuhle bukaJehova, ngibuke ithempeli lakhe, ngokuba uyangithukusa edokodweni lakhe ngosuku lokuhlupheka, angicashise ekusithekeni kwethende lakhe. Amen. Amen. Angazi noma ngijabule, kodwa inhliziyo yami ikhathazekile, ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubone into abantu abangayiboni. Kwesinye isikhathi ubona into mhlawumbe abantu abakude kuwe bengayiboni, kodwa kwesinye isikhathi ubone into abantu abaseduze kuwe bengayiboni. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ube phakathi kwabantu ubone into, kodwa abantu bengayiboni behleli nawe. Indaba yalokhu kukholwa noma indaba yalokhu kuhamba esihamba ngakho, bantwana basekuphakameni kukhulu kakhulu, ngoba ukuhamba kwasezulwini. Njengoba kuhamba kwasezulwini, abantu abaningi ababoni. Uma abantu bekuleli bandla babona mina, uma abantu bekuleli bandla babona umkhokheli, uma bethanda bathanda mina, uma bengicasukela bacasukela mina, uma bemthanda umkhokheli bathanda umkhokheli, uma bemcasukela umkhokheli bacasukela umkhokheli. Abangayiboni, futhi noma ungazama ukubachazela abangachazeleki, ukujula kwalento esikuyona abangayiboni. Ikhona ekuseni ngithena ngiyacela ukuthi umuntu nomuntu ejwayele ukunikela, enikelele ukuthi engene ezulwini. Ngoba mhlawumbe uma ujwayele ukunikela ungene ezulwini, ukhona into ozoyibona abantu abaningi abangayiboni. Nathi lento esikuyona
Uthathe isikhathi eside singayiboni noma sesikuyona siyibonanga noma ikhulunywa kithi kube nokudideka. Ngiyakhumbula ngisesebuhleni ziningi izinto ezikhulunywa ingilosi ngisesebuhleni engangayi-understand esengiqala kuyi-understanda manje ukuthi hawu kanti ingilosi ngenkathi ikhuluma lokhu yayikhuluma ngale nto. Ngake ngakhuluma ukuthi ngelinye ilanga ngizoshada nomkhokheli kwaba nabantu bakwaNcumalo ababelwa nathi ngendlela esimangaliso. Ngiyakhumbula ukuthi abanye basuka eGoli baphelele ePietermaritzburg bangishayela ucingo ngisemgidini phezulu ebuhleni sinomkhokheli bethi bayeza la angibalindele kodwa baphelele endleleni bathi bebuyela emuva lo owayidrayiva imoto wayesedrayivela ngomunye umuntu. Leyo-ke indaba elikhulu engakaze ngiyikhulume futhi engafuni ukuyikhuluma. Kodwa kukhona into eyakhulunywa ingilosi eyayingenze namanje ngicabange. Ithi ingilosi bathini laba bantu bathi bazonehlukanisa. Bayazini ukuthi lento eniyona isukaphi. Ngangisebuhleni ngiyinkosi ngimvangeli nje. Singazi lutho ngalento esiphambi kwayo. Ithi-ke ingilosi bayazi laba bantu abathi yehlukanani ukuthi lento isukaphi. Ithi-ke mayiqhubeka ingilosi ithi lokhu kuhlangana kwenu kwahlanganiswa ngamadoda athize ezweni elithize kungakazalwa ngisho abazali benu. Yezwa le nto. Lokhu kuhlangana kwenu kwahlanganiswa amadoda athize ezweni elithize kungakazalwa ngisho abazali benu. Ingilosi-ke yasichazela izinto eziningi engeke ikwazi ukunichazela la esijulile kakhulu zokuthi kungani kwakufanele ukuba ngikwaZulu ngiyohlangana nomkhokheli ngingazi nokuthi ungowaphi waseMpumalanga eseGoli. Kwakuyini inhloso yalento? Thina sasingayiboni, sasibona nje sisithandana nje kodwa singazi futhi ukuthi lokhu kuthandana kuqale kuphi. Kodwa ingilosi yasichazela yonke into ukuthi lento isuka lapha ezulwini kuhlushekilwe kanje. Yasichazela yonke into yokuthi ezulwini ukhathazeke kanjani ngesimo sobuNazaretha. Ezulwini umprofeti ukhathazeke kanjani ngesimo sobuNazaretha. Ubaba ilanga ukhathazeke kanjani ngesimo sobuNazaretha. Lokhu kukholwa aqala ukuba khona kudala futhi ukuthi uNkulunkulu edumale ngalokhu kukholwa into endala. NoJesu waba khona lapha emhlabeni kodwa wahamba esedumele
kakhulu. Ikhona incwadi angisazi noma uMathewu 36 noma 33 lapha uJesu ekhuluma khona ngokuthi ngalesi senzo elisenzayo sengiyanishiya, ngalesi senzo esengiyenzayo sengiyanishiya. uNkulunkulu usiyakuba kwesinye isizwe. Lento uJesu wayekhuluma wayengayikhulumi ejabulile, wayekhuluma esosizini nokuthi abantu uma ubatshela indaba kaNkulunkulu ukuthi indaba kaNkulunkulu ihamba kanje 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 kanje, abezwa abantu bacabanga ukuthi uyadlala nje. Noma ngavela umuntu esuka ezulwini ehlale phakathi njengamanje sihlele nengilosi, ingilosi akuseni umuntu wasemhlabeni, kodwa abantu abezwa. Abantu bayethuka benze yonke into, ungazi ukuthi kanti yini abayoze beyizwe. Ngiyayithola leyo ncwadi. Wakhuluma lokho Jesu. Ufuna ukuba nifundile lapha uJesu owazi wathi isiqalekiso wathi sengiyahamba ngeke ngisabuya. Lokhu kukhuluma uJesu wayengakhulumi kukuhle. Akakho umuntu owathunywa ezulwini wafika wahlala kahle emhlabeni. Akahlali kahle nje emhlabeni. Uyathukwa enziwe yonke into, noma uthi umuntu usuyamtshela ukuthi cha lento ungayenzi, abantu abezwa abantu. Ngikhulume ngithi kwaku-2010, kwaku-August 2010, ngangisesehleni lapha okwafika ingilosi khona yafika yaguqa phambi kwethu ikhathazekile. Kube kumuntu ngabe ngithi yayikhala, kodwa ayikhathazekile. Ithi ingilosi, ngithunywa amakhosi asephakameni amathathu, ubaba mkhulu nobaba ilanga nebaba inyanga nezulu. Bathi ibandla lamaNazaretha lizoba ihlazo emhlabeni. Ibandla lamaNazaretha lizoba ihlazo emhlabeni. Ithi-ke ingilosi athi amakhosi asephakameni ngikutshela ukuthi asethembele kuwe ukuthi ukwazi ukuyiqondisa lento. Yayisithi ingilosi, nami mfowethu bethembele kuwe, ungangidumazi mana isibindi. Ngaleso sikhathi ingilosi yayisangibiza ngokuthi umfowethu, ngoba ngenkathi ifika lapha yasintroduce kithi ngokuthi umfowethu, udadewethu, umfowethu. Ithi-ke ingilosi, nami mfowethu ngethembele kuwe. Isho ngosizi oluyisimangaliso. Kodwa inkinga ekhona ukuthi uma ngabe kukhuluma abantu abawumoya, noma imuphi umuntu owumoya, noma ngabe usathane noma yini, kodwa isikhathi esiningi abasezulwini. Abantu basezulwini uma bekhuluma nawe bakhuluma ngama-parables, bekhulume ngolimi kwesinye isikhathi ongaliqondi, ukuze kuthathe isikhathi ukuqonda. Ngoba ngenkathi ingilosi ifika ithi ibandla lamaNazaretha lizoba ihlazo emhlabeni, ayizange yangichazela ukuthi leli ihlazo elizoba khona ihlazo elinjani. Futhi ngenkathi ithi athi amakhosi asephakameni asethembele kuwe, akazange angitshela ukuthi babheke ukuthi uma ngabe leli ihlazo livela ngilivike kanjani.
kwase kusele kimi ukuthi ngibone ukuthi nanti leli hlazo angivimbe kanjena, nanti leli hlazo angivikela kanjena, ngoba ngaleso sikhathi ngangasiyena ngisho umholi, ngangisekuhleni. Kodwa yafika yakhuluma le ntingilosi yathi ibandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa, lizoba ihlazo emhlabeni. Ibandla lamaNazaretha yayiqala ukukhuluma lokhu ukuthi yathi ngithunywe amakhosi amathathu asephalamende, ubaba mkhulu nobaba ilanga nobaba inyanga yezulu. Bathi ngizokutshela ukuthi ibandla lamaNazaretha lizoba ihlazo emhlabeni, ibandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni. Ithi-ke ingilosi bathi angikutshele ukuthi sebethembele kuwe ukuthi ukwazi ukuyivimba le nto. Nami mfowethu ngethembele kuwe, mana isibindi ungesabi. And on that strength, that's why kufanele ukuthi uma ngibona ibandla lamaNazaretha liba ihlazo emhlabeni ngikhulume, ngoba ngathunywa ukuthi ngikukhulume lokho. Ngakukhuluma futhi ngayo leyo mnyaka, ngathi manje ngokukhuluma amaNazaretha angithuka. Mangibatshela ukuthi kuthiwa leli bandla lizoba ihlazo, bangithuka. Ziningi izinto ezakhulunywa ingilosi ngebandla lamaNazaretha engayikhuluma, manje angisafisi nokuthi ngiyikhulume, ngoba uma ngiyikhuluma uyabona uma umuntu umtshela uthi lento lena izokuba kanjena uma uyenza kanje, izoba kanjena uma isiyenzeka uyawesabe ukuthi umtshele, ngoba uzothi hayi uyangibhuqa, ngisho ingane uma uyitshela ukuthi njengoba uhamba kanjena, lokhu kuhamba lapho kwakho kuzokufikisa lapha, lokhu kuhamba kwakho kuzokufikisa lapha. Uma sekwenzeka lokho, uma usuthi ngakutshela kuba buhlungu, bese kuba sengathi uyamhleka umuntu, kanti umuntu umtshelile. Angazi manje ukuthi uma ngingase ngibale amahlazo enzeka kuleli bandla ngingathi, ngoba one thing, noma ngabe ihlazo lenzeka ebuhleni, noma ngabe lenzeka ekuphakameni, noma ngabe lenzeka eThembezinhle, noma ngabe lenzeka lapha, kodwa libandla lamaNazaretha sonke siyathubeka, ngoba abantu bazi ukuthi amaNazaretha kuyafana nakumaKristu. AmaKristu nawo uma njengamanje izinto ezenzeka kumaKristu kulabo abantu kuthiwa ama-pastors, they are shocking. But definitely not all pastors are like that. But ipastor eyodwa, amapastor amabili amathathu enza izinto ezixakile, kuthiwa nayibona amaKristu. Kutholakala upastor kanoma umprofeti ulele nendoda, kuvela umfundisi ulele nendoda, warimaka omunye umuntu wathi ngeke ngize ngikholwe, konomnye upastor bakuthiwa ubhusile, umkhulu unama-thousands of followers, kodwa izolo ngizwa kwathiwa uboshelwe i-fraud ne-money laundering ka 16 million.
I can't understand ukuthi lo muntu befuna 16 million ngoba uneyinkulungwane zabantu uhlanganisa abantu abawu 15,000 esontweni ngesikhathi esonto. Kodwa he is charged for fraud and money laundering, and that thing it can cost you not less than 15 years. Omunye ngikhuluma ngomunye ekatholakala ukuthi ubelala nodadewabo, udadewabo eganile udokotela. The whole prophet. And ungathi uNkulunkulu uyabukisa ngalaba bantu. Ngoba manje umuntu wathi njena umprofeti uvele enzima ngaliso. Abantu bacabanga ukuthi uba umprofeti into yokudlala. And these things are happening here, kithi thina badala amaNazaretha. And azenzeki kuleli bandla elincane zebandla elikhulu. The more ibandla liba likhulu, the more kwenzeka izinto ezixakile ongazi ukuthi mayichaza ukuthini. Isiga sokuqala kwaba zitabane. So itabane ebandleni lamaNazaretha. How does that happen? Itabane nje size sibe ibandla nje within ibandla. Into enjani yenzeka kanjani? Zaziwe nje ngisho ukugqoka kwazi ukuthi nazi itabane ebandleni lamaNazaretha. How does such thing happen? Ya itabane zayivele zikhona. But itabane zayifana abantu abathakathayo. Nalapha nje phakathi kwethu sinabo abathakathi. But asibazi. Sinabo abathakathi lapha kulindele abanye nje nabagqoka ebusuku. Kodwa asibazi. Nezitabane zayivele zikhona ngisho eBhayibhelini likho. Kodwa asikaze isitabane siqhamuke njena sime phambi kwabantu ebandleni sithi ngisitabane ngamukeleni ukuthi ngisitabane. Kanjani? Ngoba utabane kufanele ukutreat njengokuthakatha. Yabo. Kanjani ukuthi ungavela entweni engamukelekile enkulunkulu engemukelekile ngisho kubantu bese uma nje phakathi emphakathini uma esontweni bese uyiyo and you demand ukuthi people must accept it. Kanjani? Where is God? Where is God? Why should we compromise ngento embi? Why should we do that? Why should we do that? Sathi samangele indaba itabane kwavele waqhamuka abantu besifazane bamaNazaretha bathi hayi nathi sesifuna isithembu. And we laugh. Kodwa mina I didn't laugh ngoba kwakukhona umuntu kulibandla lasekhaya wayengitshela-ke manjena ngabantu ukuthi nangu nesithembu engishayela ucingo nenkinga manje. Nangu umuntu wesifazane unesithembu official usesontweni ngenze njani? Ngishayela umshumayeli. Athi ngenze njani mfundisi? Nangu umuntu usesontweni. Kodwa esontweni yakhulunywa lutho ngalaba bantu ngenze njani ngithini? Namhlanje yena inkosazana izoshada esontweni ethempelini lomkhulu lamaNazaretha ishada namadoda amabili. Umkhulu wamaNazaretha ishada namadoda amabili. And it does not end there of ibandla lamaNazaretha. I know ukuthi mhlawumbe ethempelini labo kukomkhulu lebandla lamaNazaretha inkosazana ikwazelapho uqabula umuntu. Ikwazelapho uqabula umuntu inkosazana. Laba abantu lala ingilosi lezi zingaqabulana nomuntu. Kodwa into inkosazana iqabula umuntu esontweni. And it doesn't end there.
umfana uyasuka uyagiya ugiya ethempelini likaJehova ethempelini likaJehova uyazi ukuthi kuleli bandla ngisho ungasina umgidi ngeke akho makoti lapha ongathi makusina abayeni babe esinemgidini ebese ehamba phambi kwabo ekikizela kikizela kuleli bandla. There's no such thing awukikizeli kuleli bandla. Ukikizela futhi nakakikizi umkhokheli ngakwenza lokho futhi ngeke kwenze makulokho zamina usina mina umkhokheli soma lokho lekusina mina sekuyicala leli ezulwini angani ngiyakwazi lokho ngisho ke nje ukuhamba lokuza ngeke ukwenze kusina umyeni wakho kuleli bandla bese utholakala usuhamba phambi kwamadoda ulokhuza you can't do it. Ngoba usukulokuzela umyeni wakho and mayiselapha emgidini awukwazi ukwenza lokho. Umkhokheli ngakwazi ukuthi ekwenze lokho makusina nini but not makusina mina because ngumyeni wakhe. Niyakwazi lokho? Anikwazi. Akakwazi ukwenza lokho. Awukwazi ukuthi emgidini ukikizelele abantu abangangawe. Ukikizela uma usumdala. Futhi nakhona awukikiza usho ukuthi akwenzi into enjalo emgidini. Ungakwenza emshadweni but not emgidini. Emgidini mangabe abantu besina ungahamba phambili na usine but hayi bonke. Ngeke inkosikazi ihambe iyosina phambi yenze into enjalo phambi kwamadoda. Ingakwenza phambi kwabafana abancane mayisikhulile ikwenze phambi hayi futhi phambi kwamakhosazana. Amakhosazana abakhokheli mhlawumbe bengakwenza kodwa nje amakhosazana ngezinye izinto angazi noma kodwa ngaze kubone phambi kwamakhosazana. Kodwa abakhokheli bengakwenza lokho. Kodwa nje amakhosikazi akakwenzi lokho kuleli bandla lamaNazaretha. Hayi ukuthi hayi lapha ephila ngezwi. Lokhu kwathini? Akikizwa emgidini. Wabona nje umuntu wesifazane umbona usina amadoda siyakekiza bozudu. Akuyazi indaba yasezulwini lokho. Indaba yasezulwini ayilula kangako. Ayilula kangako. Kuyahlonishwa. Manje uma ubona inkosazana iqabula umuntu ethempelini uyabona angazi you become petrified. What is happening? Where is God? You are petrified. What is happening? Where is God? Kuleli bandla lamaNazaretha sekukhona umuntu intombazana inkosazana ekwazi ukuqabula umuntu ethempelini ushawa ihlombe. Kuleli bandla lishawa ihlombe. Ashawa ihlombe. Awukwazi ukuthi esontweni ngashaya ihlombe. Kodwa manje bona kwabamba shawa ihlombe, ashawa ihlombe. Ngoba khona uNkulunkulu amshayeli ihlombe. Akhona abamanye amaKristu ngiyengizwe kuthiwa ashayela uJesu ihlombe. Uthi nakho ihlombe. Shayela uJesu ihlombe. Ashawa ihlombe sontweni. Kwenziwa lokho. Ngoba siphambi kwaNkulunkulu.
yonke into eyenza ngisho ukuhleka. Uma ngabe noma ngiqhamisa into ehlekasayo uhleka, hayi ukuthi ungavele ujuwe nje uthi gegegela esontweni. No, it is never done. It is not done. Uma uhleka ungahleka nje kancane nje phakathi kodwa hayi ukuthi ungavele nje uthi qhula esontweni. Ngiyembona ama-press kwenza kodwa not here. Not here. Because here there is God. And we must know ukuthi noma ningabona mina in front of you, but here there is God. And you just don't do anything in front of God. Just don't do anything in front of God. Ngisho usina. You must know ukuthi usinela uNkulunkulu. Awusineli umyeni wakho. Awusineli unkosikazi wakho. No, usinela uNkulunkulu. Once wasina, wathi usinela umyeni wakho noma usinela unkosikazi wakho, usekubhala isono. Ngoba lo mgidi ngokaNkulunkulu. And akakho omunye umuntu ongowanga ngokaNkulunkulu. That's why la usina noma imuphi umuntu, noma ukwazi ukusina, uyasina. Noma usanda kufika, uyasina, because awusinela umuntu. You are not dancing in order that people say, hey, uyakwazi ukusina. Singasho nje uyakwazi ukusina. But uNkulunkulu akakusho lutho. uNkulunkulu buka inhliziyo yomuntu ukuthi lo muntu osinayo uyimisele kangakanani ukusinela uNkulunkulu. So now, sinner, don't look at us. Don't worry about us. Don't. Awungasho ukuthi angizokusina ngoba bazomhleka, because awusineleli umuntu, usinela uNkulunkulu. Manje ke uma lezi zinto ezenzeka kumaNazaretha ziyamkhathaza uNkulunkulu. Ziyakhathaza nathi, because noma singathi sehlukene ngama-factions or whatever you call it, but igama sala ukuthi niyambona kuShembe. Niyayibona ke lento kade ngayibona into ukuthi ayikho. And worst of all, uma umuntu esengena ububi, ufuna ukuthi lokho kubi kwakhe ekumakethe, eku-advertise. I was shocked to see kwi-video kulaba bafana bebeshada ethi umfana umhlaba wonke kufanele wazi, as if he is doing something good. Umhlaba ke wonke ke sekufanele wazi ukuthi thina sesenza ukuthi. He is advertising sin. Umhlaba ufanele uwazi ukuthi kufanele ukuthi umuntu engavele elukhuze ekhumule zonke ingubo zakhe bese ehamba esitaladini bese ethi hayi umhlaba ubona ukuthi mina nginjani mangabe ngagqokile, mina nginjani manginqunu. You are advertising something ethi mangabe izwakala abantu bebaleke wena kodwa uyayi-advertiser. Uyayi-advertiser. U-advertiser ukuthi uShembe into engalutho. uShembe akafundise lutho. You are telling the world ukuthi umhlaba wonke kufanele wazi ukuthi lapha esontweni senza lokhu nalokhu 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 nalokhu. Umhlaba kufanele wazi. How on earth can you advertise such things? Advertise kanjani? So that's why ufanele ukuthi ngitshele lezi zinto ngoba nizazi nanakho lokhu uyanikwazi. Unikwazi. So uma ngabe mhlawumbe kusina lapho uyatholakala imakoti lapho usebona umkhwenyana wakhe lapho usekikiza emgidini akikiza. There's no such thing like ukikiza leli manje.
uyokikiza emshadweni. Futhi-ke angazi noma kulo mshado wakuleli bandla khona ukukikisa, ngoba owalapho umshado ngasezulwini awufani nomshado wamanye amanazarete oshadelwa lapha nakuye kuthiwe ushada naye uyamthanda yini. Umshado walapha awunaso leso space. Sishada esontweni, sishade umfundisi emele uNkulunkulu. Yonke into yalapha ingiyokholwa from birth to death. Ngoba uthena ushembe, khumbula ukuthi namhlanje usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze bese kuphela kwezinsuku zakho. And when I'm talking about these things, take it or leave it. Take it or leave it. Because uma ungafuni ukuthatha wena ozoyisikhokho. Njengoba ngishilo ngithi uma ngabe uphuma kuleli bandla, I don't care what you say. Kodwa ayikho enye indawo kaNkulunkulu obuyithole edlula lena engikuthela yona. Ayikho. Ngisho ngamabandla amaKristu noma ngamabandla amaNazaretha, ngisho ngama-Muslims, ngeke uyithole into yasezulwini eyodlula lena engikuthela yona. Ngoba sithunyiwe. Uyasithanda awusithandi sithunyiwe. And isifundisa kakhulu ngendaba kaNkulunkulu. Sifundisa kakhulu ngendaba kaNkulunkulu. Ithi ingilosi ngaso sonke isikhathi uqonde ukuthi uNkulunkulu ufuna into yakhe. Ufuna into yakhe uNkulunkulu. Njengoba ngiphambi kwenu njena uNkulunkulu ufuna into yakhe. Ufuna abantu ukuthi bengene ezulwini ngami. Ukuthi mhlawumbe ngibona ukuthi ngimubi kanjani, but immediately ukulokhuza ukumphazamisa kwakho kuzothinta lento engiyilokhuze engiyithunyiwe, woe unto you. Isho njalo ngizosithi uNkulunkulu uma ngabe ekunikeza into uboyibuza ukuthi ufuna ukuthi ngimenzeleni. Ufuna ukuthi ngimenzeleni. And kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi ushawe uvalo. Njengoba ngiphambi kwenu njena kufanele ngishawe uvalo ukuthi ngisakwenza lokho uNkulunkulu othi ngimenzele khona. Ngisayikhuluma indaba yakhe. Sengesaba. Ngoba immediately ngesaba uchaza ukuthi sengikhuluma okwami hayi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akanendaba noma ngafa uyena. I'm not there to protect myself. No, I must not talk about this because people are going to hate me. I must not talk about that because people are going to kill me. No, uNkulunkulu mayekuthuma akanendaba nalokho. Uthi uNkulunkulu uma ufana. Uma ngabe kuvikela uyokuvikela yena. But awazi ukuyivikela wena uthi angizukukhuluma lokho ngoba abantu bazomthuka, angizukukhuluma lokho ngoba abantu bazombulala. No. uNkulunkulu uthe kukhuluma. And manje uNkulunkulu ethi kukhulume kukhuluma. Ngoba uma angakhuluma uNkulunkulu uzobulala. Ekubulala ezekubulala ngisho umoya wakho. Abantu bengabulala umoya wakho, inyama yakho, kodwa ngeke bebulala umoya wakho. Kodwa uNkulunkulu uyobulala unyama yakho, ebulale umoya wakho. uNkulunkulu mayesethena into ayifuna kuwe usuyifuna. Njengoba silapha njena uNkulunkulu usithumile. Usithumile uNkulunkulu. Uthume ukuthi simtshele ukuthi ubani. That is our message. Ukuthi nisimtshele ukuthi ubani, simtshele ukuthi ukhonzwa kanjani. Uma singasanitsheli lokho sinecala. Ukhawe bethu kumelene nokuthi lento esiyithunyiwe siyenzile yini. Did we fear people or we feared God?
sesaba abantu noma sesaba uNkulunkulu. Sesaba iqiniso likaNkulunkulu kubantu ngoba bezosithuka. Hamba. Ukube siyadlala ngabe leli bandla ligcwele umhlaba wonke. But ngeke lize ligcwale ngoba asikhulumi indaba abantu, asikhulumi indaba semhlabeni. Sikhuluma indaba sezulwini. Sikhuluma indaba sezulwini. Futhi lento esiyikhulumayo sitsheliwe sayifundiswa kwehliswa umuntu ezulwini ukuthi ezohlala nathi esifundise ukuthi uNkulunkulu lento akayithandi. uNkulunkulu nansi into oyithandayo. Uma ufuna ukuhamba noNkulunkulu wenza kanje. And uma wenza into kaNkulunkulu, you don't look at yourself. No, don't look at yourself. Don't. You just look at what God wants. And ngiyafisa ukuba ngitshele ukuthi uma ngabe nithatha indlela kaNkulunkulu, ngeke nize nisole nilapha emhlabeni, ngeke nisole ngisho umphefumulo wenu usosule enyameni. Ngeke nisole. Kodwa uma ngabe uthatha isifungo sokukholwa bese udlala ngaso, woe unto you. uNkulunkulu unesineke kakhulu. Umuntu enze into, kodwa uNkulunkulu lapho yomphendukela khona ngeke ezithande. uNkulunkulu unesineke lapho. Bonke laba bantu abadlala ngokuNazaretha njena, sikhona isikhathi sabo esizayo. Abacabanga ukuthi uNkulunkulu into nje ukudlala. Bacabanga ukuthi uNkulunkulu ukudlala. Ungadlali ngoNkulunkulu. Ungameyisi uNkulunkulu. Ungameyisi uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyashaya. Yasho njalo iNkosi lithi. Yathi ungafisi ukubona uNkulunkulu eshaya umuntu ngisho ngabe uyisitha sakho lo muntu. Kusho ingelosi. Yathi ungafisi ukubona uNkulunkulu eshaya umuntu noma ngabe lo muntu eyisitha sakho, ngoba uma uNkulunkulu eshaya umuntu, uNkulunkulu uyothi kanti uNkulunkulu uthi ungahlubuka, uhlubuke nje ukubona uNkulunkulu eshaya umuntu. Uthi kanti uNkulunkulu kuhlale kuthiwa uNkulunkulu unomusa, kanti uNkulunkulu nje. uNkulunkulu akenqeni ukuthi ekuthathe ekufake emlilweni, ehambe ushe kulo mlilo kungaveli umuntu. Sihlaselelwe isikhathi esinjalo. Ngiyacabanga ukuthi ngiyadlala. Ngidlala. Futhi angenza umfanekiso. Ngenza into ozoyibona. Hayi ukuthi ngenza umfanekiso ukuthi mhlawumbe ngoba nje kuhlungu nje. No. Angidlali. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ethathe ekufake emgodini oshisayo, ufake, ehambe. Ukhale mhlawumbe for 100 years. And you don't die, because you only die uma ngabe useselokhuze usenyameni. When you are a spirit, you don't die. So the pain oyizwayo ususe-spirit does not end ngokuthi mhlawumbe siyinkulu kakhulu. There will be a time, and I'm telling you today, khona isikhathi lapha oyokoma uphuze inyembezi zakho zomzimba wakho uzidle. And that is not an exaggeration. That is not an exaggeration. uNkulunkulu washo njalo babelanga, wathi uNkulunkulu akayona lensango elibhemayo. Kodwa babelanga. Olensango ukuthi uNkulunkulu lensango. Kanti uNkulunkulu akuyona lensango elibhemayo.
Manje-ke abantu uma ubatshela uthi hayi bo, akuhambi kanje. Bayakuthuka, bekuthuke, wena usuzenza ushembe, wena uzenza ushembe, what not, what to do. What do they know about shembe? What do they know about shembe? Bayazi ukuthi ushembe yini. Bayazi ushembe yini. Imini engazi ushembe, hayi bona. Akho umuntu lapha ebandlela amanazarete owazi ushembe. Not even abaholi bamanazarete abamazi ushembe. Abamazi. Ngelinye ilanga ngangibuza engilosini ngathi kwenziwani ukuthi emndenini wakwaShembe kuhlale kuba abantu bakhona bebenosizi futhi befe kangaka kakhulukazi abantwana belanga. Ngangibuza ingilosi yathi ingilosi kwenziwa ukuthi abamazi uShembe. Yathi bafundiswa kabi, bafundiswa ngonina abamazi uShembe. Yathi babecabanga ukuthi uShembe kwakubo. Yathi babecabanga ukuthi uShembe kwakubo. Ithi ubaba ilanga wehla ezulwini nobukhosi basezulwini, umndeni wakwaShembe wafika wamnikeza isigqiki somndeni. Ngelinye ilanga yathi kompeni nithi ubaba ilanga wahamba emhlabeni mhla ka-19 December. Yathi ingilosi akazange wahamba ubaba ilanga mhla ka-19 December. Yathi bathi mhla ka-19 December ubaba wayekade wayehlalela ezulwini. Yathi lowa muntu akahlali elokhuzeni emzimbeni ogulayo. Usho ingilosi. Yathi akahlale yathi ubaba ilanga abantu bakwaShembe abamazi, bacabanga ukuthi ngwakubo. Abamazi. Bese njalo ingilosi ngelinye ilanga. Yathi ubaba ilanga wayesina kuhlela abelungu lapha nobaba mkhulu. Uthi basebethi abelungu lo mntwana lona uthi umntwana wakho wathi ubaba mkhulu yebo. Wayesethi kodwa itheshana umuntu ibe njeyana. Wayesethi ubaba mkhulu phela uNkulunkulu umuntu mayemdala omnikeza noma inhloboni yomzimba. Wayesethi kodwa lo mntwana akusiyena wakwaShembe kodwa ngwakithi. Kusho ingilosi ithi wathi ubaba mkhulu lo mntwana akusiyena owakwaShembe kodwa ngwakithi. Ithi ingilosi badideka abelungu ukuthi uchaza ukuthini mayithi lo mntwana lona akusiyena wakwaShembe kodwa ngwakithi. And that is the gist of the matter. That is where inkinga ikhona. Ukuthi umndeni wakwaShembe awukwazi ukubona ukuthi ubaba ilanga akusiyena wakwaShembe. Ithi ngiyangizwa ingilosi ithi ngiyangizwa nje sekube nembango kuthiwa kukhona umndeni kaMasigasa, ukhona umndeni kaLokhuza kaMangwenya. Kusho ingilosi ithi ngiyangizwa nje kuthiwa kukhona umndeni kaMasigasa, kukhona umndeni wakaMangwenya. Yathi ubaba ilanga akakaze ezale umuntu wesifazane. Yathi lo Mangwenya okukhulunywa ngaye wehla nje ezulwini wafana nenqola wehlela kuye. Kodwa hayi ukuthi wamzala, akakho umuntu wakwazala babila. Kusho ingilosi. So I became so surprised ngoba kuthanga abantu bakwaShembe, oh wena ufunani kwaShembe ngoba ithini sakwaShembe. Ngithi oh lala blaza. Bekhangisa ubaba ilanga ngakwaShembe wena ngakwaMpanza. What do they know about ubaba ilanga? What do they know about ubaba ilanga? What do they know about him? What do they know about me? Because they don't even know me.
yonke into abathi bayayibona bayiboni abayiboni lento kuNazaretha ijule kakhulu but iyo understand umuntu okholiwe oyazi indaba kaNkulunkulu noma bambona ngumuntu wabampanzwa njena ozoxabukela endabeni zabo ozoxabukela they don't see but bakholwa kodwa bazi lutho ngendaba kaNkulunkulu they don't know anything about indaba kaNkulunkulu lento engiyikhuluma ngitshelwa ingilosi even about us sitshelwa ingilosi ukuthi njengoba njena nilapha kunje mina ngatshelwa ingilosi ukuthi engababikho umuntu wakwashembe engimguqelayo ngoba uma ngeke ngamguqela ngoba nesisono ngoJesu esezulwini because angangabo kwasho ingilosi athi awungangabo ukuthi bathini emhlabeni but you must know ukuthi awungangabo uma kuke babakhona umholi wakwashembe umguqelayo uyokwaliwe ezulwini yathi yoguqela yathi ukuguqa kwakho phambi kwaShembe ugcina ngobaba uthini kuphela kodwa ngaliyana yasho kusekhona ubaba uthini yathi ugcine kwaba uthini ukuthi kube khona umuntu wakwashembe umguqelayo uma uke wamguqela uyokwaliwe ezulwini uthola icala ngoba awungangabo engathi angasho noma yini amaNazaretha kodwa akakho umholi wakwashembe engangaye ezulwini ngangabo kumaNazaretha futhi bangaphezulu kwaMaNazaretha kodwa uNkulunkulu angangabo ngiyakwazi lokho ayikho into engayichazelwanga ngami ayikho into engayichazelwanga ngoShembe laba basezulwini ayikho into engayichazelwanga ngalaba bathi bangoShembe ukuthi njengoba benza lento njena woe unto them ukuthi abantu bevumele izinto enjeyana ebandleni likaNkulunkulu woe unto them khona isikhathi lapha leyo nto leyo yakho umuntu answer But where were you? Where were you when that izinto zenzeka kanje? Where were you? Uma ungacabanga ukuthi ngoba nihleli phambi kwami bese ngicabanga ukuthi ningabami. That is the end of me. That is the end of me. Mhla kufika ingilosi ngize ngilokhuza kuleli bandla yathi ubaba ilanga uthena ngithema ngibheka ebuhleni ngathola kunamadoda afosha amaNazaretha ngey'ngovolo ebakhiphela ngaphandle uthi kusho ingilosi uthi ngabuza kumfowethu eshubala inyama ezulu ukuthi kwenzekani lapha lo wamfana esamshiya lapha nalaba bantu uphi uthi asimazi sesimfune ngisho ezulwini samfuna nasemasihogweni naphi asimboni sibona amanazi ehleli wodwa kwakusho ingilosi ngisehleni yathi-ke uthena ubaba phuma uyolungisa lento amaNazaretha ahleli wodwa isho libandla liholo babi uthini yathi ilokhuza wathi ubaba ilanga uthena ngibize ubaba inyanga yezulu ngathi kwenzekani lapha uphi lo mfana owashiwa lapha ukuthi akaholela abantu yini enzeka lapha lesawo ngaphuma kanjani phela yathi iwathi babilanga laba bantu ngabafundisa yonke indaba kaNkulunkulu kodwa manje abasangithandi
basangithanda njengoba mana bathe ngamthandi uBabilanga ngoba abazi ukuthi makhuluma uma bekhuluma ngoBabilanga bacabanga indaba yezindlu yabo ukuthi hayi lena indlu yakwaMangwenya thina siyindlu kaMasigasa hayi lena indlu kaMasigasa thina indlu kaMasigasa. That's how confused the Nazareth are, fully confused. Umuntu ekholiwe engakwazi ukwehlukanisa phakathi kwento yasezulwini nento yasemhlabeni. Even abaholi bakhona abakwazi ukuyehlukanisa lento, abakwazi. And if I don't tell them when I'm going to tell uNkulunkulu uzomjezisa. No Jesus uNkulunkulu. Ngoba akusho ukuthi ngoba khona into engayifihla. Uma into i-wrong. Uma isikole siwa singaphasi kuhamba kuzobheka kothisha kuzobheka ku-principal ukuthi wena principal, what are you doing here? Esuse lo principal ufuna uprincipal ozokwenza ukuthi isikole siphile. Nakuhulumeni uma uhulumeni ebheda kususa ulokhu uzopresident ukuthi what is happening here? Uma ake kubheda esontweni, who must be blamed? Who must be blamed? Can you imagine ukuthi khona isonto lokuzwa elingaphathwa lokuzwa uNtombela? Khona isonto elingaphathwa uNtombela, uNtombela eyihlanyela ngokwakhe. Uma umholi ungakwazi ukubona umuntu ukuthi nangu umuntu ofanele leya nto lena, ma ebheda lo muntu umsuse, umholi onjani? Angikwazi ukuthi ngihole ngingazi ukuthi njengoba ngisho ngithi yazi Loana ngingadideka nje for a short time but not long. Ubonga ukuthi no, kwi-leadership yalowo muntu things are not going well. Not going well. Ngoba ngiyazi ukuthi at the end uma kukhona into ebhedayo kubuzwa mina. Hayi kubuzwa mina, kubuzwa mina. What I'm doing about these things? Inglosi yake ifike ize kini iyozwa kimi. What I'm doing, all I do. Njengoba njena laba abafana lento ezike ekheli akakho omunye umuntu ezulwini yobuzwa kophuza umholi wakhona. Noma thina singamvikela sithi hayi uNtombela yini, kodwa umuntu ezulwini oyobuzwa umholi wakhona. And amanazareth afanele understand lokho ukuthi ezulwini ngisho umuntu lapha emhlabeni ngathi uNkulunkulu, kodwa ezulwini is nothing. It's nothing ezulwini. It's nothing ezulwini. Njengoba ngisho ukuthi yafika inglosi kimi ngisesekheni ngoba bayazi abantu ukuthi ibandla lamaNazaretha lonakala kusekhona ubaba uthile. Yafika inglosi yangitshela ingitshele esesemhlabeni yangitshela ukuthi lento lena elaphana ihambi kahle. Yiko nje ingilosi ngeke uzuyizwe ikhuluma ngothini ngoba abaphatha akuhambanga kahle ehola leli bandla. Akuhambanga kahle. Ngisho ezulwini unga-appointwa kuthiwa wena hamba emhlabeni uyohola ibandla kanje. Kodwa uma ungahambisi kahle ngeke ubuye bese ubekwe esihlalweni sobukhosi ngokuthi uthunyiwe. No, kufanele ukuthi into oyithunyiwe uyenze ibonakala ukuthi uyenzile wayiqondisa lento. Njengoba ngiphambi kwami ngithunywe ezulwini, kodwa uma ngingasayiqondisi lento ngofika ngene esihogweni. And that is a fact. Njengoba ngitshela nje ngithunyiwe ezulwini, kodwa uma lento kaNkulunkulu ungayiphathile kahle ingofakwa esihogweni ukuthi ngithunyiwe ngenzani ukuthi ngiqhamuke kini ngaba umholi kanjani. No, uNkulunkulu ufuna abantu abafanele bezulwini. Manje uma lento ngingayenzi kanjalo ngeke ngize ngihlanganele
ney'thunywa zasezulu ngeke ngihlanganyele nabaprofethi. Kodwa uma le nto yasezulwini ngiyiqondisile, ngide ngihamba la emhlabeni ezulwini kohalaliswa. And that's what I want, njengoba ade esho uLukhuza uDavid lapha ethi ngifuna into eyodwa. Ngifuna ukuthi ngihlale noNkulunkulu. Ayifune lokho. Isho njalo uLukhuza. And ukuhlala noNkulunkulu kufanele ukuthi ukufune. Incwadi yabani? Incwadi Amahubo 27:4. Kunye engicele kuJehova ngiyakufuna khona ukuba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami, ukubona ubuhle bukaJehova, ngibuke ithempeli lakhe, ngokuba wangithusa ejokodweni lakhe. Yonke into esiyifunayo ngifuna ukuthi ngihlale noJehova. And njengoba kuze ngihlale noJehova, njengoba ngithunyiwe ezulwini ukuthi ngiqondise lento, ngiyohlala noJehova uma njengoba ngiphambi kwenu nginitshele yonke into efuna uJehova. Uma nginitshele yonke into efuna uJehova without fear, without favor, then uma uphuma umphefumulo wami lapha ngohlangabezwa ziy'ngilosi. Ngifike ngihlale ey'hlalweni ezazihlala oMose, ngihlala ey'hlalweni ezayihlala o-Isaya, ngihlale ey'hlalweni zabo bonke abantu abake bathunywa ezulwini. Ngohlala lapho. Ngoba ukuthi ngohlala lapho, hhayi ukuthi mhlambe lokho kogecwa ngokuthi ngibona ngiyi-ordinary person. Lapha ezulwini kobe kubuka ukuthi yini engiyenzela uNkulunkulu. Yileyo nto yojajwa kimi, hhayi ukuthi iyojajwa ukuthi ngingowakwaMpanza. Cha. Kwajajwa ngokuthi lokho uNkulunkulu ongithumele khona ngikwenzile yini, ngikwenze kanjani. Uma kutholakala ukuthi amamaki ami ayangivumela ukuthi ngihlale nabaprofethi, ngohlala nabaprofethi. Kodwa uma amamaki ami ethi wena uvele waba umuntu wasemhlabeni, you took advantage ukuthi ubuhlala nengilosi, you took advantage ukuthi kuloko kanjani. No, you don't fit to be with these people. Go that side. Go that side. You are not fit. Lokho koshiwo bengithunyiwe, kodwa kokwenzeka lokho uma lento lena ingahambi ngendlela. Kokwenzeka lokho. Kodwa uma ngihambise ngendlela, uma ngikhulume into ekhulunywa uMose, ngakhuluma into eyakhulunywa ngabo-Isaya, ngakhuluma into eyakhulunywa uJesu, ngakhuluma into eyakhulunywa umprofethi Isaya, ngakhuluma into eyakhulunywa ubaba Ilanga, ngakhuluma into eyakhulunywa inyanga yezulu. There is no reason why I should not be fit ukuthi ngihlale nabo ezulwini. Abalapha abamhlabeni balokhu bathi wena ungowakwaMpanza ufuna. What do they know? What do I care about that? Because mina ngiyazi ukuthi ngithunywe ngubani. Ngiyazi ukuthi ngithunywe ngubani. And ngiyazi ukuthi yini okufanele niyenze uma nifuna ukungena ezulwini. So njengoba silapha-ke kufanele ukuthi singene ezulwini. And ukuze kufanele singene ezulwini, umuntu nomuntu akalungise inhliziyo yakhe. Yabo. Umuntu nomuntu akakehlole inhliziyo yakhe ukuthi inhliziyo yami ihamba kanjani. Uyabona uyibuza uwedwa ukuthi uma ngase namhlanje ngife ngingaya yini ezulwini. Uma ngithi ngingaya ezulwini, ngingaya ezulwini ngoba ngimenzeleni uNkulunkulu. You ask yourself that question. Uma ngase nje namhlanje kuthiwa ngiyafa, ngingangena ezulwini. And ngingangeniswa yini ezulwini? Ngingangeniswa yini ezulwini? Uma nje abangihluphekile uqhamuka izitha zami, uNkulunkulu engangivikela yini kuzo. Isizathu sokuthi engivikele kuzo ngimenzeleni uNkulunkulu? You ask yourself that question. Ngimenzeleni uNkulunkulu? Each and everything oyenzayo kuleli bandla uShelbe wathi le kuleli bandla awukwazi
ibandla njengoba sokunikela emabandleni amaKristu lapho kunikela uhambe kunikela nje ufaka imali. No, lapha ebandleni each and everything oyikhiphela imali uyaye ufune isibusiso. Ayikhiphi imali lapho ungafunanga isibusiso. Ayikho into oyenzayo lapho ungayifunanga isibusiso. Satshelwa safundisa ukuthi ngisho sengikhohliwe akulona icala ukuthi hawu baba angitholanga isibusiso. Akulona icala ukuthi ungabuya ukuthi hawu baba awungibusisanga angitholanga isibusiso. Ngithi inkosi isibusiso ngoba each and everything oyenzayo lapha uthola isibusiso. Noma nihamba niyosebenza lapha nothola isibusiso. Kodwa abantu abangazi ukuthi isibusiso yini ababoni kunesidingo sokuthi bosebenza lapha. Ababoni lokho babona jawo umfundisi uthe isikhathi thina siphumule thina. No, isibusiso kufanele ukuthi sikuhluphe. Ukusebenzela uNkulunkulu kufanele ukuthi kukuhluphe. Njengoba ngilapha nje uyazi umkhokheli. We don't sleep. Don't sleep. We don't sleep. Now, most of the time, go 2-3 ngivukile. And I'm working. Ngidala. But nje go 2-3 ngivukile mina is either ngiyafunda incwadi noma ngiyabhala. Ngimdala kodwa ngihlukana necomputer. I work throughout. Because ngithunyiwe. I can't just come and stand before people ngibakhulumele into engekho. Angikwazi. Ngithunyiwe. Umsebenzi engithunyiwe ukuthi ngitshela abantu indaba kaNkulunkulu. And njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu speaks in parables. uNkulunkulu speaks in parables. uNkulunkulu ufike ethi laphana ibandla lamaNazaretha lizoba sehlazweni. Kodwa engangitsheli ukuthi leli hlazo lihlaza kanjani. Sengoyifunela mina. uNkulunkulu engitshele ukuthi lo muntu lona umbheke. Kodwa engangitsheli ukuthi ngimbheke ngoba kwenze njani. Ngoze ngibone emva kwesikhathi ho kathi lo muntu lona usholo uhlala. Njengoba njena sesitsheliwe njena ukuthi singamaHebheru. Ayizange ingilosi yafika yakhuluma straight yathi njalo nina ningamaHebheru. Cha. Yabeka indirectly. Yasho njalo ingilosi. Nathi ngiyabezwa nje abantu basephakameni abasekuhleni nalabo bethi hayi ukuphakama umuntu ngokwethu. Uma umuntu engekho ekuphakameni akekho ezulwini. Uma umuntu engekho ebuhleni wathi yathi yonke lento lena ayisho lutho. Yathi ukuphakama umuzi omkhulu kaBaba. Yonke imizi esuke ilethwa ngabaprofeti isuke iyimizi kaNkulunkulu. Yathi kodwa ikomkhulu likaNkulunkulu kuseJerusalema. Amen. Ushingilosi. Ikomkhulu likaNkulunkulu liseJerusalema. Yafika ngelinye ilanga yadlula yathi ngiyahamba sihamba nobabili ilanga seJerusalema semhlanganweni eJerusalema. Yafika ngelinye ilanga yafika nengilosi insizwa engumJuda. Yafika yathi kukhona isikhathi lapha abothi abantu sebe-understand indaba yokukholwa onke amakholwa emhlabeni onke ehlangana eJerusalema. Kusho ingilosi. And to me, ngaleso sikhathi lezo zinto they were not making any sense. In fact, I must say ukuthi I became jealous about it. Ukuthi awu njengoba thina singamanazi safanele siye eJerusalema. Kodwa ima ingilosi ikhuluma uNkulunkulu uyayikhuluma enhlizweni yakho ekwenza ukuthi lento umuzi uyabona uNkulunkulu uma ekhuluma nawe ukhuluma ngenye indlela kodwa ubona lethu thawu bekuNkulunkulu bengitshela lento. That thing is something ongeke ukwazi ukuyichazela umuntu.
So njengoba sikhuluma ngeJerusalem sikhuluma amaHebheru is not something avele mhlambe yasuka nje. No, we were told ezulwini ukuthi manje na usushumayelileke manje na ke tshela abantu ngalento ngoba is a step ukuthi njengoba abantu ngibatshela ngalento in actual fact lapho engiyakhona ngiqonde ukuthi abantu ngibatshele ukuthi ababuyele kuNkulunkulu siyoxolisa uNkulunkulu as abaHebheru ngoba amaHebheru kwangoba bamkhulu bethu asihambe siyoxolisa asenze indlela ukuthi siyoxolisa sibuyele kuNkulunkulu siqale lapho uNkulunkulu owaqala khona. But in order to come to that kufanele abantu qala ngoba enlightened. Njengamanje we are enlightening people ukuthi no kumi kanje kumi kanje kumi kanje kumi kanje kodwa there's somewhere where we are going. There's somewhere we are going. Njengoba uShembe nje ethi ngamemeza ubusuku nasemini awungizwanga ngani zizwela lana uzizwe ngoba wezwa abantu bakwazi kodwa nabo bamlahlile manje. Bakhuluma indaba zokhokho babo zikhuluma bayikhuluma indaba kaJehova lo wayithunywa uShembe owayithunywa uShembe abayikhuluma. uShembe wathunywa uJehova akahlangene lutho ngendaba yemndeni. Akahlangene lutho ngendaba yokhokho laba abakhulunywa uhlangene noJehova uthunywa uJehova and uShembe uzofundisa ukuthi ezulwini kufuneka ukuthi uphile impilo. That is the message of Shembe. Yonke lento ekhulunywa ngabantu bakwaShembe nekhulunywa ngamaKristu abantu bakwaShembe bekhuluma yonke imibhedo lena bethi bebeka izithombe zoShembe abazi ukuthi yini uShembe. Abazi ukuthi yini uShembe. Abazi ukuthi yini uShembe. uShembe akaze kube umuntu. Uyena umuntu uShembe. Uyabona ipriesthood ihlukene kabili. Kwa-Israel kwakunabalevi abalevi babe yindlu yabapristi bese kuba amaJuda indlu kaJuda kuyindlu yobukhosi kodwa bese bakhona umpristi wophezu konke ongahlangene nendlu. Lo mpristi lona kwakuMelchizedek. uMelchizedek was there long before kube khona izindlu before Jacob. uMelchizedek was long before Abraham. Kwakuwumpristi kaNkulunkulu umpristi wophezu konke. Emva kwaMelchizedek kwaba khona uJesu njengoba esho uPaul ethi uJesu ungumpristi ngokaMelchizedek. Umpristi wophezu konke umpristi ohlala emkhathini. Emva kwalokho kwaJesu kwaba umprofeti iZashembe. uIzashembe akasiyena umpristi wakwaShembe. Ubaba ilanga akasiyena umpristi wakwaShembe. Ubaba ilanga isikhulu sasezulwini. Yasitshela kanjani indlovu? Ubaba ilanga akasiyena umpristi ni ngosemhlabeni kodwa ubaba ilanga isikhulu sasezulwini. La ezulwini kunezikhulu ezulwini eziningi engakaze zize emhlabeni. Kunezikhulu ezinkulu ezulwini eziningi engakaze zize emhlabeni. Kodwa ubaba ilanga uyisikhulu sasezulwini eseze emhlabeni but akasiyena wakwaShembe. Sakutshelwa ingilosi lokho akusiyena wakwaShembe. Njengoba nobabamkhulu wakhe wathi lo akasiyena wakwaShembe kodwa ungakithi ichaza ukuthi uvele ezulwini. And those things are so deep. AmaNazaretha angeke ezazi. Ngisho abaholi bamaNazaretha cannot understand what am I talking about. They cannot. Ngoba le nto engikhuluma ngayo ngikhuluma ngento ejule kahle. Etshelwe mina. Nona ngumkhokheli. Ngazi ukuthi umkhokheli kwaqhula kanjani ngomndeni. Angazi. Into engitshela iyagxila ngomndeni.
angiyikhohlwa. Ngisho ukuthi-ke le nto lena sayitshelwa. And I was not alone. Ayikhona umkhokheli. Siyitshelwa le nto. Ukuthi le nto yasezwini ihamba kanje. Ungathathi umoya uhlanganise nenyama. Uzocabanga ukuthi kuyafana. Njengoba ngilapha njena ngokomoya ngiwasezulwini, ngikhethwe ezulwini. Ngiyinto enkulu kabi ezulwini. Bangeke uthunywe ingilosi ngizohlala naye uma ngayiyo into enkulu ezulwini. Kodwa ukukhulu ezulwini kuyosebenza mhla sengifile sekubonakala ukuthi ngenzeni, ngimenzeleni uNkulunkulu. Inkosi buselokhu ezulwini. Inkosi busekuphambi kwebandla.